This is Majestic. Ungangibona ngihleka nje, wemngani wami, impilo ayikho lula langaphandle. Ungangibona ngihleka nje. Hayibo. Kanti ngesibhedlela. Ngisiza. Yebo, yini bhuti, kwenzakalani? Dinga isibhedlela. Dinga isibhedlela. Ngadinga. Khipha ikhiye wona man. Khipha ikhiye man. Khipha ikhiye. Sakubaya. Sakubaya. Zize ishayane wenteza tax, ujikelwa ngomakhelwane, akekho ofuna ukuba nawe, bathi nembadi. Okubuhlungu ukuthi asiphethe indlela yokuphila, samvele sinikwa ngumdalo owasinikeza impilo. Wena udlala ngomlilo, mahleka abahluphekile, okwakho ukuthandaza ubonga ukuthi ulala udlile. Eish mara. Sithandwa sami. Juma. Yebo mfana. Aqhamuka ulambatha la, iphi imali yami? Juma, i-staff sakho asishayi khona. Sibuyele ama-customer. So mina ngeke ngikhokhele leyo nto leyo. Siphi sona staff sami? Asisekho. Ngiyethemba ukuthi kuzokujabulisa lokhu. Le nto ayikho mayelana nomndeni wami. Semncane boy, okumele ukwenze kodwa. Khesari Khesari, sira staff sami. Noma imali yami. Ndoda, sokutshela abantu bakho bekulana nemfazi wami. Imali yakho uzoyithola before kushona ilanga namhlanje. Benjalo, chitheka. Uxolo ba, hayi, kuze kube nini ingenalutho esambeni, ngigcwele udaka ezandleni, siyanqonqoza baba, simile esangweni, abanye bathi ngile minwe, senzame konke usuku nemini, noma ingalingani baba, mina sengicele. Wena Sikhosana. Awu, Water. Hayi cha, ngiyakubona ukhuthele impela. Akukho okunye ngaphandle kokwenza imisebenzi. Wasondele la ngikuhlelele. Uzwile ukuthi isikhathi sakho sokuba la siyaphela, sizogoduka ekhaya. Awukahle Water. Uthini manje? Into yanini le? Ungajahi. Hey. Lamdyambongo baba, ngawe mama, owakhetha wena wedwa mama, mama. Gabriel, asefikile lesi statement. Awu, right mazembe. Thole nangu mfana, ngikwatshisa ugogo wanaso isibhamu. Lo mfana lo. Lo mfana lo. Wena mfana, usithatha isibhamu esingaka? Uzwenza ukuthi sithathe. Hayi wena mfana, phela siugogo wakho thina. Khuluma nathi kahle. Usithatha isibhamu esingaka? Zathini? Hayi bo mfana, phela lalela. Lalela wena mfana. Lalela, sibadala, siugogo wakho lo mgwatshisa nesibhamu. Uyazi ukuthi uzoboshwa. Ekade. Hey lo mfana, lalela ngwe. Ngithatha umfana ngale mashini ngoba ngathi uzohluza ikhanda lakhe kahle la, ngoba ngathi akasisi. Yeah. Zozikhipha. Sabi. Hey, lama 2000 lawa. Uthe konje igama ntombazane? Sangibona ngomfana osondela. Oh, manzi nawe. Tshela mina-ke, ungamkhomba lo muntu if ungambona? Impela ngamkhomba. Okusho ngokusobala ukuthi wambona kahle. Ngiyabuya manje, hlala la, ngisawulanda umuntu odwebayo ukuze azosidwebela yena. Sawubona sisami. Ubuthi umuntu onjani? Yebo sister. Qhubeka. Unobuso nje ongajwayelekile. Sisi wami, ngabe nguye lo? Yebo nguye. Nesiqiniseko sisi ukuthi nguye lo? Sisi, ayi. Sizozama ukumthola sisi. Sizozama ukumthola. Yebo Masikhosana. Ngidlala ukukhathala mntanami. Yebo phela ngibuya khona ukuyolanda impesheni yami lapha emholweni. Ngizofika ngizokubona kusasa. Usale kahle-ke Masikhosana sobuye sikhulume. Sawubona gogo. Themba mntana mntanami. Ya gogo. Ngicela uyongibizela umalume wakho. Okay, akulungile gogo ukuthi ngilande. Ukuthi eish. Phela ngifuna i-team yebhola lapha kuwe ken. Okusho ukuthi ngizophendula umshini wey'ngane zakho. Hayi bo nje nje. Kanti ufuna ukuba umshini wengane zabantu. Okay. Ekse boy. Akeli magogo ishaya ngokubona ngale. Esha, enough lapho nje. Mtshela magogo ngiyasipina none. Alright, sir. Alright, dad. Eish, nje nje. Ngathi ngibona umagogo, ngabona umagogo akafuni ukungibona ngijabule ngihamba ama good time. Kodwa nawe wayengakhiyanga umnyango wathi izinto zifice phezu kwami. Ah, iyalayeka lo. Uzofunda ukunakha next time. Ngizobafana sethi uyangibiza le mama. Yebo mntanami ngiyakubiza. Bengikhuluma la nodadewenu ocingweni. Yebo mama. Uthi ungiphathele iy'ndaba ezimnandi. Manje bengicabanga ukuyombona kusasa. Indaba ezimnandi mama. Yebo mntanami. Awande iziphi lezo madoda? Magogo, ngicela uvaya nawe ngiyobona i-oledi lapha entanyana. Awu angeke ngikwazi ukuhamba nawe mntanami. Kahle kahle la edladleni kungani ngingafuni vele mina ngasikoledi lami? Ngeke bafana relax, hlisa umoya, cool down. Cool down wani kodwa angeke angifuni ngibona oledi lami lami. Bona, yabona umama wakho ne wasicela mfana emva kokuzala kwakho ne ukuthi kusebo singalokothi size nawe because akafuni umbone kuleya ndawo leyana. Yabona? So wena right lapho nje. Yabona? So wena cool down boys. Ora why? Ikoledi lami lingafuni ukuthi ngilibone. Imaredi leyo nto yami ne. So wena relax, qobe ibhola. And mina ngisala ekamereni saqeda second round. Mama ngizokubona. Okay, ndodana nami bengiyophumula. Ha, umagogo yenzani mina wengane? Ekusekanti ngibonile ugogo ukholwa malini? Hayi baba, kuze kube nini? Ngilawulwa isikhwama, kodwa sona sindlulise entweni eyiningi, Kube mina, kade ngafa, ngiyazazi mina, ngiyazithanda izinto, bona masembona, abaveza amazinyo, mama, sinqoba izilingo, abanye izibi. Ngabe wakhala nyoni, ngabe wakhala nyoni, ngabe wakhala nyoni, ngabe wakhala nyoni. Uxolo baba bangabe sonile, uxolo baba bangabe sonile, uxolo baba bangabe sonile, uxolo baba bangabe sonile, Uxolo baba, uxolo baba, hayi kuze kube nini ingenalutho esambeni, ngigcwele udaka ezandleni, siyanqonqoza baba, simile esangweni, abanye bathi ngile minwe senzame konke. Asho Pambatha. Ukuphi wena? Hayi kukhuleka saza kuna flop. Uzalana bantu. Shintsha manje uPambatha. Lengane kuthiwa ungolozi abantu bathumele imali yakhe. Alright. Hayi ngaze kushintsha ama plans noma. Ubona maphi nama? Ngathi ungolozi uzothumela intwana yakhe. Kodwa uthi ngiqalaze ngiphosele. Shesha. Nantu. Who's enter my territory? Njengoba ndinge nongolozo athi ngizoletha imali. Yeyona sa. Ngiyamelwa mina. Hlaba phansi ngamadolo. Qiniso nezwi lokumpana. Qinisela bani? Bekusandla sakho la wena. Kwenze njani? Ndinge nongolozo athi ngizoletha imali. Uyi-wolf wena. Uyi-wolf wena. Cha, Funani wena emthethweni? bathi ngiletha imali. Lethi imali. Imalini lethi? Angazi. Oh uyathunya, ngiphethe izinto ongazazi uyilethe. Yebo. Uyangazi? Cha. Ngibonile. Cha. Kuhle kube kuhle mfana kube njalo. Yebo. Ngoba ngake ngezwa. Boy, ngake ngezwa. Ngizokhanda. Njengegumba. Ngiyikade. Ngizokukhatha ngapieces boy. Sizweni. Sizweni. Beka lapha etafuleni. Beka. Ekselo. Le ntwana ulembeleyo kaze uyifanise ngapha etradini. Eyi, ulembe umatasa lapha ekhaya bathi unebhizi. Nasekhaya ubaba Mpilo ekuqaleni. Namhla ngaze ngimbone noma ngimfanise. Yasho ngiyamuzwa. Yazini, wena usuyodayisela mina-ke indabandaba le nto noma isibukela inini. Asho case. Sure. Sekazi. Wona ade. Sawushaye sisiskefu lapha. Yakusemfethu. Sure. Mawucabanga lengane ondela le isingagcwala ngesondla. Uzile ndlela. Ya. Uyayinaka kodwa indlela okhandela kuwa ngayo na? Ngajambisa. Yazi ngicabangani? Cabangani? Uyakufuna, Angifuni. uyakuthanda. Ngiyangithanda Njengoba manje. mina. Indaba azohleka manje ka. Hey, ngiyakubona manje. Hey. Yini? Ngiyakufuna undebe. Hey fetha. Sebathandiweni lethu. Abehlakha wapheli kuyakhala. Manje wena mfethu njengomjidi ubona futhi uzogcwala ngehrutmane. Akanjani? Yabohle kanjani? Ayikhona ngigcwele isigebengu. Baba. Ya. Kaya ngithini? Ramazan. Ya. Yeah. Ama-raise lana. Awekho. Alright. Hello. Sisi wami right? Sharp wena. Yeah, I'm right. Sisi wami. Okay, ngikufreza di-rizla zeyi-two chomi. Ini? Ngifreza ama-rizla ayi-two. Ama-raise. Yeah, ama-raise. Yazi, sisi wami, mina angidayiseli mina umgulukudu mina. Mgulukudu. Ngibizana nna ka mgulukudu. Igebengu angidayiseli. Uzwe kahle sisi wami. Nna ke sekebeku today. Tate Nxumalo okay sharp, a ke tsebe gore o kwatetseng and a ke hlakane, wa bo? A ke nyake le o kena. So kgopela mphe di-rizla tse two so that ke tlo kgona gore ke vaye chomi. Just two rizlas then ke a vaya. Hayi mhlola yami sisi wami. Ke a kgopela, two rizlas. Ngithi angithathi imali yegazi. Wa tseba keng? O ka e keepa. Ke a tseba gore wa e needa chomi. I know you need it. Ngijwayela kabi. Hey, adede ndoda. Yazi lula lento le. Wena uvela umqondo undeke. Umtshele the way uzizwa ngakhona ngayo yabo. And le show uzo understand. And ungathola ukuthi naye uzizwa ngale ndlela le ozizwa ngayo naye. Uzizwa ngendlela efanayo yabo. Kanje ba. You never know guys. Eish, ake ngihambe nami. Yeah. Eish mara. Sithandwa sami ndibungele kumama. Hello, ma. Ngizoba beney'ndaba ezimnandi ngifisa ukukutshela ukuthi ngiyaphuma ejele. Yebo mama, lezi iy'ndaba ezimnandi kakhulu. Ngekudala nje ngizobe sengisekhaya sengifikile. Uma siyobonana khona. Siyosala la. Kuyihambelani kwatata Afrika. Owakhetha wena wedwa mama. Mama. Ayibolova. Qinisile anti. Sekuthule ngempela manje. Hayi khona sekunesikhathi futhi ungagcini ushisela igazi adini. Hayi. Ya. Manje sithini-ke wakhe? Amarodo lawa abadla ngawo. Ke nahana gore ke na le solution. Oh yeah. Khuluma kakhulu bakazi. Angithathi imali yegazi. Izwe kahle. O ka e keepa. Ke a tseba gore wa e needa chomi. I know. Actually, hoseng ka masa ka bo 2. Ane? Re kena Nxumalo. Nxumalo ke a tseba gore tjhelete ya o tswa le yona ko tavern. Ke a tseba gore kwala what time. So rena tshwanetse re be le di-spot tsa rena kaofela. Or jwang? Akere re batla madi a rena tjhese bafethu. So ha ba tjhese madi. Ke plan e ke nahanang. Nxumalo ra lata today futhi. Abasho. Just the two of us. Nxumalo. Ela ngane nifunani? Funa imali yethu baba Nxumalo. Sobala litukile bafana bami. Wena madala ngiyakubona. Uyitshela nginombi omningi yazini. Nawa-ke namazinyo la. Kusemadala ngalokhu simoshela isikhathi khipha imali wena. Hey. Sathowela. A re negotiate wena. Soft and nice. Re kgopela tjhelete ka peace. Or else if nyaka go hlakana ke tsebe ko robe mareta. Ntsha tjhelete wena. Zoyenzani sude esikhathi? Ntsha tjhelete man, madala. Ngiyakuthola. Awabantu. Umsindo. Uzovusa ingane kamakhelwane ilele. Ekuse. Ekhipha le nyuku le noma uyikhiphe. Wasama, wasama, uphepha kwakho, umthunzi wakho, uqina kwami ngamazwi akho, mama, lo baba, ubaba, lo mama. Mara magogo mntana. Ekuseyakhe uringa kani? Mfethu, mara magogo. Ekuseyakhe mina ngicabanga ukuthi ngibona ngasanda nyuku. Mfethu ngaze kahle ukuthi uthathe imali amagogo mfethu. Seyotshontsha manje. Sifuna ukuphila le life le ebiphilwa ubabakho ne? Ngiyakubona Brian. Uyakela mfethu babakho uma sephuzile ubedala izinto mfethu. Angiphathi-ke uma sekushaye kakhulu mfethu ngifike sishaye elweni lakho kabi kabi. Babakho bekamenzele into ebuhlungu kabi umama wakho usakhulele Brian. Yabona? Umama wakho usedangani kuyi-no. Just because usahlisa ithama lakho. Yabona? Kanti nawe Brian. Wena wazalela ngale ngaphakathi behind bars. Angazi-ke noma usufike ukuyela khona yini. Eh? Kumele uvule ingqondo bro Fanele. Khona lento nayenzani? Etha. Impela nje manje kuyiqiniso. Mfana kaNxumalo. Bamenisele kwelesithathu impela. Udlala wena uma lokho bhambatha. Udlala wena. Jomani. Lokho kuyinhlanhla angaswele ugoloza. Lala, Yes baby. wayengafuni ukungitshela ngozala wakho. Kuleya sithando sami. Sixoxela ngelinye ilanga. Usecelani? Athi umentshisi lapha. So. What's up, boy? If there's any love that you wanna show me, better show me now, we don't need much time. If there's any love that you wanna show me, better show me now. We don't have much time. If there's any love that you wanna show me, better show me now, we don't need much time. Inde. Umuhle. Ngiyabonga. Umuhle kakhulu. Miss you, babe, I love you more. Together we're so perfect, it's a great combination. I promise you, babe, I love you more. Together we're so perfect, it's a great combination. All those moments are bringing so. Sweet mama. Ngibona ngathi ngishiyo le time la ngaphakathi. Ngiyabuya manje. Mthaka, wa e bona koloi ele? Ke re ke motšhini. Ke re bona ke nana e bereke ka petrol ele, bereka ka diesel ke a tlhaolana. Ko ra tsaya keng ke motšhini. Mshobo. Hayibo yini kanti leyo lando? Baba hamba isikhathi esingaka. Singambheka. Sotshela mina. Uready? Wa ntseba mos, ke dula ke le ready. I was born ready. So nna ke nahana hore re bakene monna. Abasho. Kuze kube nini, kuze kube nini, ilawulwa isikhwama, kodwa sona sindlulise entweni eyiningi, entweni eyiningi. Kade ngafa, ngiyazazi. Abaveza amazinyo, obizilingo, abanye izinto. Ngeke Guluva. No. No. Guluva akwenzakali. Akwenzakali ingane. Ingane Guluva. Asikalazi la kule moto uthi ayikho into esingayithola. Mfana futhi khala amaphepha. Shit. Leranto. Imali. Sithandwa sami ndibongele kumama owayenza uthande mina umama yena wangiwondla kahle umama owayenza uthande mina umama. Ha, ingane. Iyakusendeka. Kanti awushongo labantu ukuthi bazotheleka lana umnini. Hayi no, vele vele vakumini sididile ngempela. Bafethu hlisani umoya basendleleni. Today I'm turning 18, igama lami angilazi, khulele ekhaya ley'ntandane, imvelaphi yami angiyazi, kodwa bangiphatha kahle, banginika uthando ngalazi. Mabengitshela isitori sami zigeleza njengamanzi. Mina ngatholwa baka-pick it up emgqonyeni, ngifakwe eplastikini emnyama kaze ngangoneni. Shweleke nkosi yami, ngibonga ukuthi wangisindisa. Awe, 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 my gents, my lady. Yeah. Yena sibiza futhi umongami siphatheleni. Ibukubuku lalela. Awusibonele. Zwayo ngizokhala-ke kuze bani, lo mhlaba uyahlaba, ubuntu ngathi abusekho ezweni. Ungangibona ngihleka nje wemngani wami, impilo ayikho lula nangaphandle. Ungangibona ngihleka nje wemngani wami. Lolo. Mthembi osithembayo, sithandwa senhliziyo yami mama. Umama. Bafo. Thola nasi isiqeshana sephepha la. Ninamba yabo. Awumzame mhlawumbe uzomthola ucingweni. Ibhala umhlobo ngathi ngiyithini. Yaringa ba. Hello. Yebo. Ukhuluma no detective la, ngabe ngikhuluma no baba Umhlongo. Yebo baba. Lana baba sithola imoto nengane la. Yebo. Imoto sithola la ngakuleyo wolo leli lakhiwayo. Yebo ngasesigangeni. Bese ucela baba ukuthi uphuthume baba. Shit. Ngingenalutho esambeni, ngigcwele udaka ezandleni, siyanqonqoza baba, simile esangweni. Beyazi umfundi. Kahle. Ayibonto yini. Ayibonto yini. Ngabe sithini babona bayosithengela. Ngoba balomdlalo. 10-9. Wena mfowethu ngayifuna ngamali, angikhohliwe ngayo. Imali yami yomshado. Angeke utshephe ushadalo. Uzoshadana umntwana. Funa ngishade bani? Ah, uzole nje. Basta! Ah. Sasa ke hambile mjini, hambile ufuna ezinye iy'gebelelo. Ungathi, I'm sure. Usanjani sojayo? Angiphushwa asiyeke nje. Siyeke nje. Ungahleli. Ngambili Ungasojayiva. Ungayi wena lapho. Khuleka uzobuya, uzobuya uzongikhombisa enye into. Usikhombisa ba. Usikhombisa ba. Yazi lesikhathi sokuyibhila amajambo. Uyahlala. Zoba usonwayo. Ngazozenza ukhehlele ezingathi wena. Mhlawumbe uxola ngizojala. Ah, athi ngiyomlanda ngephandle mina. Eh, oh. Uvele ungenze ngimamatheke baby Imasungitshela ukuthi angisani Ifunga ngathi ngiyasanga Vele ungenze ngimamatheke baby Vele ungenze ngitataze Imasungitshela Mthembi osithembayo sithandwa senhliziyo yami mama umama Cela mfana, umuke la. Uyazisula inyembezi zami Ikhipha linyukile noma ukhipha. Ngikhathele uwasula amaginqo ami noma Cela mfana, umuke la. ndiphobe inhliziyo yami we mama awunawe baba zaphela inkomo esibayeni ukuze mina indodana yakho ngithole imfundo yaphezulu kodwa baba wazama wazama baba wazama Sifuna ukuphila le life le mpilo baba. Ngiyakubona manje. Yaphela mfethu baba khona ukuthi indoda lezi mfethu. Ngamphathi-ke uma sekushayela kufike sishayela lapho lapho. Baba kuyamenzela inkinga baba mama kusaphela. Mama kusedala kwindu. Just because wasathi sithamala. Baba. And now Noma kusho. Noma. Namba namba iyaphuma. Ngiyakuthola lezi balento. Kungenzeka ukuthi yibo futhi laba abathatha inyuku yami nestaff sami. Khuluma nathi Juma. Ya. Kakhulukazi lo mfana wami Sikhosana. Themba Sikhosana. Asiyakubona njengamanje. Phekwa. Eish, marr. Mphethe inkunzi. Semarota. Yazi. Safuna ukuphuthumela la ngase ngasebhenke ke ngiyofaka le mali ingase sifakele amanzi ngomsele. Hey Wolof, hey, kazi liyangishiya mina angizizwa kahle. Inamphutha azangizizwa kahle namhlanje. Ngizwa ngathi kunentembu into ezokwenzeka. Hayi suka, akukho nto ezoyenzeka nje la. Mina nje ngidliwa ubugwala nje. Ngidliwa ubugwala. Namanje angisazi ngithini Uvela ubani? Iya ngimazi ubaba, ngithi uyamazi ubaba nje umatasa nje. Bakukhathazeke ngemoto esikhundleni sengane. Ena, ngazi ukuthi lento le ilahlekile emotweni. Sisi wena mhlawumbe ngabe uyazi yini leyo vele le ilahlekile. Angazi mina esikhundleni sokuthi gijimisa ingane ulokhu iyacinga lapha emotweni ngathi icinga ngicabanga guys. Mina ngazi. Angazi fine. Wena besinganike vele lapha efonini. Uzoyishutha nje. Guys, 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 guys. Namhlanje kumele ngishuthe guys into efuna ama-followers. Ama-followers abalulekile kunengane. Sibukazi sesiyitholile ingane. Jabule kuphi ngoba ingane nje laphana ngenzeka ukuthi mhlawumbe khona la ilimale khona ngabe uya-check. Lokhu busy uxoxa nefoni. Angithi ubhizi nama-followers akho uthi ayehla yini inkinga yakho vele. Funa ngenzeni? Angisesiyitholile ingane. And namhla kupheka yena ngephansi. Ha, kupheka mina. Wena. Ish guys, cela ningenzele ifavor. Favor yani? Ha. Engikho ukuphika namhlanje. Why? Sisi mhlawumbe ungakhuluma naye. Ngiyocela. Imali yosizo namabhuku mangikhombe emathuneni. Nasebusuku ngivuswa ngilele. Sibongo sami. Yazi mhlambe sibongo sami. Ngizothini kunjena. Ngizwa omakhelwane bethu babakho. Simajita. Bawungaka bayela amantombazane. Bawuthuva, bawuthuva. Mhlonkhona. Majita, ngicela ngikhava la. Zophuma ngiyobheka amantombazane. Okay, ngicela ngikhava ngikhava. See? See? Sticks! Senza ngaphenduka isigqilima emzini kaba konke okubi konke okuhle yibo mamulele mathuneni. Juma, labantu bayasiqeda labantu laba. Asibalekele. Mina ngindawo kwakhe Awukholwa ngiyakhona. Hayi ngeke ngasala kanjalo. Kothini? Vala nje. Lokho kuphethe phansi. Phansi. Lokho kuphethe phansi. Sorry. Lehla. Hamba, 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 hamba. Back. Let's go. Hamba. If there's any love that you wanna show me, better show me now. We don't have much time. If there's any love that you wanna show me, better show me now. We don't have much time. If there's any love that you wanna show me, better show me now. We don't have much time. If there's any love that you wanna show me, better show me now. We don't have much time. I promise you, babe, I love you more. Together we're so perfect, it's a great combination. I promise you, babe, I love you more. Together we're so perfect, it's a great combination. All those moments are bringing such a rest in my stomach. I don't want to be in between. I need you to show you, show you, show you, show you. Sharp le. Angishaphe futhi. Kodwa mase esibhedlela. Uzoba right, uzoba right kuleyana. Le ntombi ngaphakathi nje. Abonga ke uzosiza namhlanje. Yini ebongayo mshana? Ubonga ubongayo mshana. Dala mshana ngithuka kokubili mshana. Dala. Aduye danyani or sihamba phezu kwakho. Next time uzobe ngeke. Okay? Yeah. You need to stop this mshana, eh? Otherwise uzopenetratha, upenetrate yini mshana? Nobuhlungu enhliziyweni yami, inkathazo eqondweni yami, namanje angisazi ngithini. Ngiyocela imali yosizo namabhuku mangikhombe emathuneni. Mphumulo ngokulala, phumulo ngokulala. Nase Masikhosana, iphathe kahle. Singakhululeka ukuhamba ekhaya. Ungifundisa umusa nothando, ungitshela ngempilo yakusasa, ungifundisa iBhayibheli wena mama. Ilizwi lenkosi ngaliyaziswa nguwe. Ndiguqe ngamadolo ngithandaze ngakuyaziswa nguwe. Sasungitshela ukuthi ngiyadlala la. Oledi lami alikwazi ukubona. Oledi lami ngisafuna ukulibona, ngisafuna ukuhlala nalo. Baphotisa vayi oledi lami. Baphotise vayi oledi lami. Ake likhuluma nami manje. Ini? Angisho uyenza into engasile lapho. Ekuseni boy. So sike ngikhuluma kwenze njani? Wanyakanyaka welofa yindlwana. Ngizokhulumela inthanjo. Imani bafethu akuyena lo mfana lo watshontsha imoto yentombazane. Uyamkhumbula kapteni wentombazane wafika ezobika ikhesi laphaya. Oh, Lo wazi kusasa sabiza umuntu odwa bazodwa. Hey! Oh! Oh! Wow! Wow! Angisa-understand. I-oledi bengathi oledi yakho ihlale ngaphi. Kodwa Bekuyi-oledi balikhiphe namhlanje bangifakela ukuthi bebefuna ukungishaya nge-surprise. Ekusiyamthetho. Uye impela. Uye impela, ushaye khona. And yonke le geng ahleli nayo le. Bayasebenzisana labantu abakwazi ukuhlala nje bengasebenzisani. Uyakhumbula ukuthi bayabulala naye. Banemedia yamasikhosana labantu la. Uyazini? Asicaleni ngabo bafethu asiqale. Asicaleni ngabo. Yazi ngahlupheka Mama, mama Nami angisazi ngithini. Nobuhlungu enhliziyweni. Inkathazo engqondweni. Namanje angisazi ngithini. Ngiyocela imali yosizo. Namaphupho mathunde. Uyaphi Andile? Mphumulo ngokulala, mphumulo ngokulala. Nasebusuku ngivuswa ngilele, nasebusuku ngivuswa ngilele. Ihlambe esibongwa sami, ihlambe esibongwa. Ma. Xolisi. Xolisi. Ngeke. Ngizothini makunjena? Ngizwa ngomakhelwane bethu baba. Eish mara. Sithandwa sam ndibongele kumama owayenza uthande mina umama yena wangiwondla kahle umama owayenza uthande mina umama lam ndiyambonga ubaba ngawe mama owakhetha wena wedwa mama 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 ngisakhumbula we mama sihlenze kwelakho icansi we mama ungifundisa umusa nothando ungitshela ngempilo yakusasa ungifundisa ibhayibheli wena mama ilizwi lenkosi ngaliyaziswa nguwe ndiguqe ngamadolo ngithandaze ngakuyaziswa nguwe ndiyayibonga imizamo ya ndiyalubonga uthando lwakho we mama mamdlunkulu wenhliziyo yami ngilozi yezulu la ugogo wengane zami we mama mthembi osithembayo sithandwa senhliziyo yami mama Cela ukuqalela ekuqaleni lolu daba. Khule ngaphandle kwabazali bami. Ugogo uye wangifakela ukuthi iy'tshalo belumhlwempe kanti futhi behlukumeza i-oledi. I-oledi lathi ikhulele mina. Itamana libhizi lokuhlukumeza i-oledi. Kwaze kwafika la ekutheni khona i-oledi ikhathala yonke lento le eyenziwa yitshalo. Bebe sethatha isinqumo sokuthi izikele. Nkosi enkantolo uthi gogo itshalo lalimshaya lishaya i-oledi i-oledi ikhulele. I-oledi lagcina thatha isinqumo lokuthi libulale itshalo. Labe selithatha i-oledi layogquma ejele. Mina nje ukungibona Nkosi enkantolo ngizalwe nekhulukuthi. Angilazi itshalo kanye ne-oledi angilazi Nkosi enkantolo. Nkosi enkantolo. Ekukhuleni kwami ngikhule ngaba umhlwempu. Ngikhule ngangalaleki. Ngishisa sami siphuza mina. Bengingena ngapha ngiphume ngapha. Nkosi enkantolo. Emphakathini mina nezami besiwutu bengaba nospeech kanye nomavava. Bebengahlasekile kahle. Ngisho isandla sami banaso besifuthi bale phesheya. Nkosi enkantolo. Bekunesihlanu kwenzeka sonke lesigameko esenzekile. Mina nezami besithile esiphasi. Besonke ngebalekazi Nkosi enkantolo. Sizilungele lapho esiphasi. Ngenhlanhla kube sekuqhamuka okomama esingakwazi. Lowo mama kuphela ngikuwe Nkosi enkantolo. Ngikuwe nokufanisa ngoba i-oledi bengingakuyibona. nkosenkantolo sicela ukuya kuyona. Sabe sethi sidume ngaso, sabe sihamba okambe, sabe sesikhomba le sathi ashayise umuntu iphethe lethe nemali nkosenkantolo. Eliyolethi la lengasomshini ngisho ngoba nkosenkantolo eliyolethi leli like lafika nje labona abangaso lasha phansi amaplastiki abasesigibela ngequlu, esigibela ngequlu. Oh, lapho kugcina khona sekhona kahle ukuthi nkosenkantolo angehlali umuntu esifazane ibe senomkhakha okapha sephosa khona ngekolethi lalela phansi, sibe sesithatha zonke izinto sesishaqisa sesikhala amaphepha. Kepha nkosenkantolo sema ngifike shashe nkosenkantolo ngithe ngibone lapho ngishaqe isikhathi ngifice isandla sami sihleli phansi sihle sanathi sibili. Bangisibuza ukuthi gogo, gogo ngakukhalelani? Asigogo vele angitshela ukuthi yazi mntanami umama wakho seshiyile emhlabeni. Nkosenkantolo ngibuza ukuthi kanjani ngoba ngithi iwoleti yami ngazi kahle ukuthi iwoleti yami isejele lifa kanjani nkosenkantolo. Athi gogo, mntanami umama wakho ungicelile ukuba ngingakutsheli ukuthi namhlanje uyaphuma ejele. Wangicela ukuba ngingakutsheli njengoba ngicela ukuthi ngingakuzi ejele ukuze wena umbone. Wathi bengafuni ukuthi wena umbone ejele, umbone kuleya ndawo. Namanje njengoba nje sephuma ejele uye wangicela wathi cela engathi ngingakutsheli ukuthi uyeza. Wathi befuna kube i-surprise ukuhlangana kwakhe nendodana yakhe futhi uzoyiphathela ama-present. Ngibe sekubuza ngathi olethu ngibe sekubuza ngathi sandla sami iwaleti lami ngabe liphothelwe kuphi kusenkantolo. Ngibe sengimtshela lathi shonele ngasesiphaza wabe sengimcacela ukuthi kusenkantolo ngipothisile iwaleti. Ngibe sengiphuma ngaya kwezami iy'pitshi ngafike ngayitshela ngathi kusekolova iwaleti lami lishonile and mina umuntu olipothisile. Sasenjalo nkosenkantolo kube sekuqhamuka kwawadlovu sabe sesingikhalela nkosenkantolo yimina engiyiphuthe ithuba lokuba ngibe nomzali. Sanibonani.